igama nguBhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka udakwe yini ingqwele le ebhuqabhuqa imizi abafokazana ngotholodwa likaMintshisi thuluza ngihambi nalo ngilifice ensimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwajobhajwa ikhulule ngumfoka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame lingashi ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ongabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje ayingeke ake siphinde futhi ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo fokofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina ngeke ngizwe ngomuntu kwayena ongazi ukuthi kusasa limphathelini ngibe nginesigodlo la khona ngikwazi ukutshelwa izinto njengoba zinjalo ngeke ngize ngizwe ngomuntu oqagelayo ngeke ngize ngizwe ngomuntu kwayena ekufuna simcathulise ukuze izinto ayifisayo empilweni zenzeke ngikho emhlabeni ngindodana kaNkuluNkulu emazulwini. This is King Bhakanzama Palace la ngikhona bazokhumbula abantu abaningi ukuthi ngifikile la ngesonto eledlule ngasho ngathi ngiyabona ukuthi kunesiphithiphithi njengamanje ezweni ngasho futhi ngathi indlela yokubusa ngokubambisana kuzoba nezingqinamba GNU Government of National Unity ngasho futhi ngathi kuzoba nezingqinamba ngasho futhi ngathi ngokweqembu leMK kubona ke this is the new beginning uma kuukuthi ekuqaleni bekuseyi wave imake manje iMK kuzodlala ipolitiki ke manje lokho hayi bekuseyi wave ekuqaleni ubusathi noma uqhamuka nento ebalekile ngoba umuntu ubekade esangene uwave avela kuthuka umuntu noma akhulume kambi noma kuphikise engazi ukuphikisana bebengene umoya kodwa njengamanje ke kuzodlala ipolitiki ngasho futhi ngathi umsholozi ngiyacela ngoba sengicheckile isigodlweni oyihlonipha into engithi mangikhuluma mase ngithi sengicheckile isigodlweni uma ngisayixoxela engakasifaki isigodlo phakathi hayi ungasho nawe ukuthi hayi uKing Bhaka mhlawumbe ngenza ngingenzeki kodwa bengaqala ngathi sengibhekile isigodlweni isigodlo enginaso mina asiwaqamba manga hayi siphi King Bhaka isigodlo sakho awuthi ngibakhombisa ngibakhombisa kanje ngesitayela nansa le yandlu leya elapha edamini isona isigodlo sami ke lesiya nansi le yandlu lapha edamini isona isigodlo sami mawunje siphi isigodlo sakhe ngiba ilesi esinye ke siseThekwini esi underground ingakho ngithini ngithema ngisho ngathi msholozi sekuthiwe esigodlweni umuntu okumele ahole iqembu leMK ukuze kukwazi ukuthi la ufuna kiwe khona kiwe kumele kube uJudge uJohn Hlophe lapha ngikaze ngimbone ngisho nangamehlo enyama ngimgcina la enkulu yokuxhumana ulokhuzana uJohn Hlophe naye nje akaza ngibone beba ukuthi ukangibona ungigcina la enkulu yokuxhumana ngathi uJudge uJohn Hlophe ngathi I hope ukuthi le video ifike kumsholozi ukuthi uJudge uHlophe uyena osevunywe emhlabeni wavunywe emazulwini ukuthi abe umholi weMK mina ngisebenzi ngokwepolitiki ukuthi enye faction ifuna abani enye ifuna abani angisebenzi mina ngama faction mina ngisebenza ngento ekusuke kuyiyo angisebenzi ngama faction ukuthi hayi ngamanje na ifaction into esengiyithandile ngokwasemazulwini into eshiwa igeji uzokhumbula ngesikhathi kumele kube nemanifesto eOrlando iMK kwashiwo kwathiwa iMK kumele ibe nemanifesto eOrlando nangampela yaba khona uzokhumbula ngesikhathi uRamaphosa ezolithatha ihlandla ngasho ngo2022 kwakuApril mhla ka5 ngathi uRamaphosa uyolithatha ihlandla lesibili ayisekho into engavimba ngakusho lokho njengoba kuningi ngasho ngathi unyazi emazulwini
ngibonile mina lugcoba isilo sekumele unyazi liyogcoba isilo ngoba yindaba ngachaza ngathi okokuqala isilo siyakholela kunyazi ilona abandla isilo silithanda emhlabeni nasezulwini lento siyayibona. Okwesibili kunengqinamba yeringi eyafakwa isilo and ngokuthi ugcobeke lo lengqinamba esifuna ukulwa elapha kwisilo izokwazi ukuphela amathi lapha sakwazi ukulwa into zesilo mase zihamba kahle zonke. Uzokhumbula nawe before liyogcotshwa bese kuqala kudunguzela ukuthi umhlaba kwasho kacima ingonyama trust kwasho kacima nani kodwa lithe magcotshwa yonke lento came to an order. Right, ake ngibulethe ubufakazi ngoba abaningi basuke bengibona for the first time bengazi ukuthi kusukaphi bengazi futhi ukuthi kuyapi kuyiwa kuphi. Ake ngibulethe ubufakazi bento esiye engiyikhulumile zaphinda futhi zenzeka. Ukhumbuleke mina angisoze ngayikhuluma into engingayazi noma yini engiyishoyo. Ngizama ukubheka leya video leya ngizokubheka leya video ake ngiphendule ikamera ngikushuthele yona. Leya video ina 5 days. Awuthi ngiphendule ikamera. Nansi le video. Nansi ina 5 days. Uyangibona? Ngangilapha phezulu, ngangikule yandlu leya. La ngipake khona imoto, namanje ngipake khona lapha kuloyamusi. Ngipakile ngase ngiza ngapha. Yabo, mangehla ngehla ngithi ngiphinde futhi ngehle ngiye lapha. Uyabona lapha kuyasetshenzwa bafaka iroof lapha enzansi masho. Uyabo? Kufaka iroof nanka amaplangwe amanye bayawasika phakathi. Ngangihleli lapha la ngipake khona. Nansi le video. 5 days before. Right. Hey, uNkulunkulu usebenza ngenye indlela. Right. Ake ngiphinde ke manje yini engifuna ukuyenza manje? Ngifuna ukudlalela ke le video le ngiyishoyo. Ngifuna ukudlalela yona so that nawe lapho khona uzokwazi ukuthi noma kuthiwa kade ungivuma kancane uqale manje ungivume kakhudlwana ngoba ngeke ngisoze mina ngayisho into engingayazi. Right, nansi ke le video le ake ngidlalele yona. Sponsor for ikusasa agcina ithulile athi nya. Yabo, so okunye lokho okwenze kokwaphazamiseka. Kodwa into engingayitshela abantu njengamanje mina wonke ama members eMK ngithi labe khona abangalilahli ithemba. Kusho mina ukuthi ngibhaka ngiyikhuluma into engekho. Bengizonitshela manje ngithi hayi sijampile ayichithwe lamanzi ndizile inkukhu noma liphahlazekile ibhanoyi bengizonitshela. But ima kuzoqala ke isiqalo njengamanje. Inkinga lesiqalo esizoqala. Hey uyayazi umalemi ipolitiki manje. Umalemi uyasibona ima kuzoba isiqalo, ima kuzoba nama structures abonakalayo, ima kuzoba ne leadership ebonakalayo, ima kuzoqala ila abalandeli MK la bedingeka khona ke. Kodwa because ngeke kubalekela ukuthi umsholozi njengoba kumakhaza kanje ubuye amakhaza amngene kuvuke lokho nalokhuyana ngoba iminyaka isithe ukuthi kumele kwenzekeni, kumele umsholozi kube nomuntu oyedwa amthembayo ozomenza abe upresident weqembu okuzoba uyena ozothwala wonke umthwalo bese nikwe ithuba lo president ayihlelele yena icabinet yakhe within the MK. King Park ukhona yini omcabangayo? Ngangishilo verse ngathi becabanga uMogoeng ngathi ngeke azakwazi uMogoeng because naye unama agendas akhe. Uyabo? And futhi unokholo lwakhe unezinto athembela kuzona unabantu abamngungile abaningi. Umuntu mina ozokwazi ukuyisa iMK la abantu bene vision okuya khona nala umsholozi ene vision ukuthi iye khona qeda ngabenzi ubuxoki obukhulu. Yilo baba lo owazi waphucwa amandla akhe umsebenzi ekuthiwa uJudge uHlophe. Uyabona nje umsholozi engase le video yami ifike kuyena ngiyazi verse naye ukuthi baningi abantu abasemqondweni abacabangayo ukuthi obana ngabathemba. Ngithi mina njengoKing Mbhaka msholozi kumina ngiyibheke esigodlweni ngayibheka phi umoya okwazi ukulwa walahlekelwa ezinye izinto zawulwela yena yile kuthiwa uJudge uHlophe. uJudge uHlophe uzokwazi ukubhekana nalempi enkulu izayo ngoba khona impi ekhona and impi eyingozi ayikho lapha ya.
ngizonitshela iqiniso mina mawungalifuni futhi ifokofo ngoba ngibheka ngokwamoya lento impe ingozi enkulu ayikho lapha ya kuleya GNU efonyiwe in fact leya GNU yabo iyona futhi ezophazamisa amandla abo going forward yabo iyona ezophazamisa amandla abo abalapha ya going forward but hey hayi njengoba injalo nje and umuntu angakavumi akekho umuntu onormal engathiwa kangivumi umuntu angangivumi kungaba umuntu olwa izimpi zakhe nomuntu olawulwa imimoya elwa naye because ukukhuluma kwami la kukodwa kuyak-update ukuthi what is about to happen uma uthi uzongiphikisa uyohlale uba nenhliziyo ebuhlungu ngoba noma inini mangishinto yonke engishoyo isuke izokwenzeka angidlala ubhatimalibhati le mina ngidila nempilo zabantu aba serious ingakho njalo ngemgqibelo siza la abantu la edamini lamakhanakanda lapha enzansi abantu la edamini lamakhanakanda lapha enzansi basuke bezosetshenzwa yimi ngendlela yami kunendlela edlula la iyodlula leya ndle phambili mawubuka kahle phambili ushona ngale kunetshe elapho likamakhanda khanda yila abantu ke ngikwazi ukubakhipha ngishiyilwane mase siyasilahla isilwane sigijime siyongena emahlathini siyongena emgedini ngale ngaphansi mayabona ngoba abantu bahamba nezilwane zasendle kodwa iphila emzimbeni yabo mase iphila emzini yabo sikwazi ukuyilahla ngale udlula idamu nansi indlela lapha ya bese ushona ngale kunetshe ngale yila sikwazi ukulahla khona masilahla kunosiko esigcinayo lokukhipha isilwane kumuntu esikwenza ngale uyabuya uzongena edamini la sewuzothabatha amandla sewuzothabatha isibusiso sewuzothabatha ukunqoba yilokho okwenziwa lapha ya edamini lamakhandakhanda ingakho ngithi ayikho into engiyoyikhuluma mase kuthiwa yenzakalanga ingakho ithi lento ngathini mina bathini bona kunjani ngoba mangisakhuluma baningi abantu abangaveza ama views abo sometimes ngibuye ngihlekele sometimes angimfundisi lo because abanye bagcina benga understand ukuthi ngikwazi kanjani ukubona lezi zinto ingakho ngisho ngithi mase ngiyikhulumile into isuke izoba njengoba ngishilo ziningi izinto engisazozisho ngoba even lapha ya ngiyabona ukuthi vele uPresident Cyril Ramaphosa ngekaqede ihlandla ngiyabona futhi ukuthi kunemimoya esilwa ngenhlanhla kodwa bakhona abenhlangano yeANC ababa nawo amandla nesibindi sokusho ukuthi ayingeke madoda ukubuyisela izwe emuva ukuhlangana nabantu abayithazo babamkhulu nokhokho akulungile bakhona kwiANC abakusho lokho yabo siyakubonga futhi lokho so that is why ngithi ngamanje ngicela yehle imimoya ngasho ngathi ukulwa nezimpi nesiphithi what inamba yami 079 813 0260 079 813 Okwakhulunywe uKing Bhaka ngesonto eliphelile sekwenzeke njengoba wayeshilo njengoba kubonakele ujaji uJohn Hlophe ebekwa njengomholi weMK eParliament